Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel olakhe ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu esibhekela kanje kwigameko ezibuhlungu ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo simbona-ke esithombeni igama lakhe uShandri Steenkamp wasendaweni-ke yase-Western Cape eMitchells Plain. Kubekwa ukuthi-ke ubulewe umfowabo, ekuthiwa-ke bazalwa umama oyedwa kepha bahlukene ngobaba. Ngokusho komndeni ekuthiwa-ke baxabanile bebanga obaba babo, omunye edelela ubaba walo omunye nomunye edelela lo owamunye ethi useless, kanti-ke lo ongumfana ekuthiwa-ke ube esethatha umese egwaza lo wesifazane uShandri Steenkamp. Lesigameko senzeke laphaya endaweni yase-Western Cape eMitchells Plain. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Isikuthande TV izohlezi khona la indethela-ke indaba ey'mfishane ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.